wena RJ khona-ke la kusebenza khona uma wakho mfana wami yazi naku umamaji lapha nangu anonka yena-ke kozoba bhizi kakade ngoba ngisikhonzile shem hey ungikhonze kabi mina kakhulu futhi maka RJ nangu uma wakho-ke mfana wami baby ngicela nje umbingelele nje u-RJ nje usho amazomnandi nje umjabulise 3 2 1 action. RJ umama uyakuthanda. Uzosho lokho nje kuphela. Awusamculweni nomngoma emnandi-ke nje mhlambe nje umjabulise. Kulungile. That's right. Wena RJ ulapho phakathi wena phakathi RJ mfana wami. Alala, ngibona ama-clients lawo. Uzobe ikuchazela mfana wami ukuthi iy'mfonyo lezi zifakelweni.